ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda, ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba, ngise kulabo abathi ngalahlwa uma, ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni, ngise kulabo abathi bayintandane azothi ngindoda abafelokazi, athi nguyise wentandane, ngise kulabo abanganamduduzi, ngise kulabo abahlukumesekile, ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. uKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Uma unjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Alibonge igama likaJesu. So mamezela ngomusa nangothando lukaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Siyanibingelela nonke abathandekayo in Jesus mighty name anithi amen. Nabaka K siyababingelela umphakathi waka K akenithi amen. Seningaya nobatshela ukuthi cha emvuselelo seyiqalile. Alibonge igama lenkosi. I want us to go to the word of God. Luke chapter 24 from verse number 37. Luke chapter 24 from verse number 37 and 38 and 39. Matthew 24. Matthew 24. Get any? Yes, Matthew 24, verse number 37, 38, and 39. Kufundeka kanjena. But as the days of Noah were, so also will be the coming of the Son of Man be. For as the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered the ark. Verse 39. And did not know until the flood came and took them all away. So also will be the coming of the Son of Man be. It's Matthew 24, verse number 37, 38, and 39. But as in the days of Noah were, so also will be the coming of the Son of Man be. For as the days before the flood, they were eating and drinking and marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered the ark, and did not know until the flood came and took them all away. So also will be the coming of the Son of Man be. Amen. Uma bengapha isihloko intshumayelo yami yanamhlanje bengathi don't be left out. Ungasali, don't be left out. Kule chapter sikhunjuzwa ngestory esike sasizwa ngaphambilini lapha mawufunda incwadi kaGenesis chapter 7 lapho khona uNkulunkulu ekhuluma noNoah ukuthi akakhe umkhumbi. Lithi iBhayibheli umhlaba usungcolile, ungangcoliswanga amaphepha, ungangcoliswanga amaplastic, ungangcoliswanga into eziningi kodwa ungcoliswe ububi kwabantu. In other words, izinto ababezenza abantu emhlabeni zawungcolisa umhlaba to the point ukuthi uNkulunkulu wayethi mebheke emhlabeni abone amanyala wodwa,
abone into lithi iBhayibheli uNkulunkulu wazi wakhuluma amazwi before abhubhisa umhlaba wathi ngiyazisola ukuthi ngimenzeleni umuntu ngoba abantu basebenza izinto ezingenziwa ngisho nayizilwane nikhona nibazalwane abantu behlukumezana abantu benza bonke ububi ongase ucabange obenza ukuthi uNkulunkulu athi uma ehlezi ezulwini athi umuntu ngangamdalela ukuthi aphile kanje ngangamdalela ukuthi umuntu enze kanje emhlabeni angazi noma nikhona nibazalwane izinto ayithi uNkulunkulu emezibuka wazibona zi-insult emahlweni akhe wazibona nokuthi labantu engibadalile kufana nokuthi bayangithuka ngezenzo zabo nikhona abazalwane so use approacha uNoah usothi ke Noah ngikufumane ungolungile phakathi kwabantu abaningi abakhona emhlabeni ngicela ungenzeleke into eyodwa Noah yakha umkhumbi uma ngabe sewuwakhile umkhumbi wena ke Noah as a righteous man uyobusungena nendlu yakho emkhumbini uma usungenile emkhumbini nezilwane oyongena nazo emkhumbini niyobe seniphepha olakeni olukhulu oluzayo alibonge igama lika Jesu wamtshela uNoah uNkulunkulu wamtshela uNoah ukuthi Noah lo mhlaba ngizobhubhisa ngamanzi wena mase ungenile kuzokwehla imvula izobhubhisa lo mhlaba akuzusala lutho izilwane ezobe zingekho emkhumbini zizobhubha abantu abazobe bengekho emkhumbini bazobhubha konke okuzobe kungekho emkhumbini kuzophela manje khona nithi amen lithi iBhayibheli lami waqala uNoah wawakha umkhumbi ungathi babefika abantu bembuze Noah yini lo yenzayo ngakha umkhumbi umkhumbi okwenzani lo umkhumbi ozosindisa bonke abantu abazongena kuwona bonke abangeke bangene kulomkhumbi bazobhubha ngamanzi Noah uthi uzwe kahle ubani otshele ukuthi kuzokwenzeka lonto wathi uNkulunkulu well abantu abazange bamnaka uNoah bamthatha njengekhehla nje ngoba leselidala elizwele nje izinto nje lidunyelwe upotiyana ekhanda lalo every day bayadlula uNoah wenza umkhumbi bayithatha nje kancane lento enziwa uNoah nobody took uNoah serious they thought abanye it's a joke abanye they thought no le ndoda nje ibulawa uguga noma ayazi ukuthi izokwenzani he's wasting his time but uNoah wayelizwe kahle iphimbo likaNkulunkulu ukuthi Noah yakhe umkhumbi ungene kuona ukuzuphephe manje khona nithi amen lithi iBhayibheli lami uNoah wawakha umkhumbi wawuqeda mase uqedile wangena nezilwane njengokumyalelo kaNkulunkulu wasengena nefamily yakhe wangena nomakoti bakwakhe wangena nabakhwenyana bakwakhe nendlu yakhe yonke bangena wavalwa umnyango lithi iBhayibheli yaqala imvula yehla ewuzamcolo uNkulunkulu wayethe kuzona imvula 40 days imini izonetha nasebusuku imvula inethe for 40 days and 40 nights lithi iBhayibheli yehla imvula yanyuka ngesikhathi imvula inyuka ngiyabamajina abantu begijima beya kuNoah benqonqoza bethi Noah awusivulele ngoba mhlambe umkhumbi ngaleso sikhathi wawungakanyuki uphakamiswa amanzi nikhona nibazalwane kodwa kwase kulate ngoba umkhumbi wawusuvaliwe abakwazanga ukungena ingakho ngithi kwena don't be left out kunesikhathi lapho khona umnyango sukusavuleke khona ukuthi ngena yonke into inesikhathi esibekelweyo sona nikhona nibazalwane even ngisho applya kuba nesikhathi sokuthi kuthiwa applya iposition isavulekile kube khona iclosing date
lapho khona noma ubusuthanda kangakanani my closing date seyishayile awubusangeniswa. Nikhona bazalwane? Ngisho ugibela ibhanoyi kunesikhathi esivuliwe ukuthi wonke ozimisela ukugibela akeza azogibela ibhanoyi bese kusho ukuthi mase kushayile lesikhathi noma ngabe uyafisa ngeke asakwazi ngoba isikhathi sokuvala sesishayile. Bangizwa nabantu. So sisesikhathini lapho khona uNkulunkulu esavule umnyango wokuthi bonke abantu abafuna umusa wakhe abeze bazongena isikhathi sokuvala singakashayi. Kodwa sesiphile esikhathini lapho khona sekusondele iwash lokuthi umnyango womsa kaNkulunkulu uvalwe. Nikhona nibazalwane? Zonke lezi zinto esizibonayo ezenzeka around us kulezi insuku ziyisimemezelo noma ziyisign yokuthi zisitshele ukuthi umnyango sewuzovalwa. Nikhona abazalwane? Ngoba iBhayibheli lisixwayisile ngezinto ezizokwenzeka ngeinsuku zokugcina, and siyazibona lezi zinto zenzeka phambi kwamehlo ethu. Lezi zinto ezenzakalayo zizoba ama-sign okusitshela ukuthi umnyango sewuzovalwa. Wonke ofuna ukungena athola umusa nensindisa akangene kungaze kube late. Ingakho ngithi don't be left out, because khona bazosala benganakile. Alibonge igama lika Jesu. Mawubuyela kuleli verse engikhuluma ngalo lithi iBhayibheli njengaseyinsukwini zikaNoah abantu benze njani? Babeyiphuzela nje, beshada, beganiselana, impilo yayinormal, kwakumnandi konke kwakukuhle, be-enjoya impilo. Angazi mani khona nibazalwane? Benganakile isehlakalo esizobehlela abawonishwe ngaso. All what they were thinking about, angiyisebenzele, ngiyitholela imali, ngiyi-enjoyela impilo. Makuthiwa it's Friday, bayishayela ama-get down, abahluphi umuntu, bayiphuzela utshwala babo, bayiyela endaweni zabo. They were just enjoying life. So uMnoah ethi hayibo, njoba umkhumbuzo uyaphela bo, sekufanele nisondele songena. Abantu babebona kahle ukuthi wongena wedwa lapho asingeni lonto. Mani khona nithi amen. Now the sad part game, lithi iBhayibheli kanjalo nesiphetho, kanjalo nesiphetho nokuphela kwezinto zonke kuzokwenzeka kanje. Njengoba kwenzeka kuNoah, namanje kule generation abantu abanakile, abantu they don't care ngalo mkhumbi wensindiso esinikezwe wona. Ngifisa namhlanje imagine kulesi story sika Noah, imagine uKristu noma uNoah njengoKristu, ngoba lithi iBhayibheli uNoah was the only one who was righteous. Lithi iBhayibheli mawufunda incwadi yabaseRoma lithi ngokuba bonke bonile basikele inkazimulo kaNkulunkulu, for all they've sinned and they've come short of the glory of God. Nikhona nibazalwane? But there is a man that was born without sin, a man who lived on earth without sin. Alibonge igama lika Jesu. Now remember this, uNoah was the only one esiza uNkulunkulu ethi he was righteous. Odadewabo, I mean abakhwenyana bakwakhe asizwa lutho ngokulunga kwabo. Awunikhona nibazalwane? Nengane zakhe asizwa lutho ngokulunga kwakhe, kodwa sizwa ngokulunga kukabani? KukaNoah. Basindiswa ukulunga kaNoah. Ngifuna ubuke uKristu ukuthi ngaye lithi iBhayibheli siyosindiswa ngaye ngoba uyena olungile. Awunengizwa bazalwane? Ekulungeni kwakhe wasakhela insindiso. Ningizwile bazalwane? uJesu joba wayefa ezemhlabeni efa ethwala isiphambano eyobethelwa wayebhizi akumkhumbi oyinsindiso yethu ukuze ngaye sisinde. Awunikhona nibazalwane? Wavuka ekufeni kwasho ukuphela komkhumbi
ukuthi umkhumbi sewuphelele. Yini umuntu afana kayenze manje? According to Romans chapter 10 verse number 9, lithi iBhayibheli umuntu uvuma ngomlomo ebese kholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu inkosi nokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile, lithi iBhayibheli kuba ukusindiswa. Nikhona inibazalwane? Manje wonke umuntu obalekela insindiso ufana nomuntu obalekela ukungena emkhumbini, ngoba lo mkhumbi wensindiso yiwo esiyophepha ngawo olakeni olukhulu oluzayo olihlalele bonke abantu abakhona emhlabeni ababalekela uKristu. Awuthi ngikupruvele lento engikhuluma ngayo. Woza sambe sekwabaseRoma. Woza sambe sekwabaseRoma chapter 5. KwabaseRoma chapter 5. So funda verse number 18 no 19. Kufunda kanje. Therefore, as through one man's offense, judgment came to all men, resulting in condemnation. Lithi iBhayibheli ngokona komuntu oyedwa, lo muntu oyedwa ogama lakhe noma in this case kwaku Adam. Lithi iBhayibheli kwabalelwa kubo bonke abantu ukuba benze njani balahlwa. So offense came to all men. Okay? Judgment ukwahlulela kwafika kubo bonke. Salahlwa kwathiwa sizoni ngenxa umuntu oyedwa owona ogama lakhe lu Adam. Nikhona bazalwane? Nomuntu wayengakakhomithi isono, kodwa ekoneni kuka Adam wabalelwa njengesono. Wathi engenzanga ngisho isono kwathiwa uyisoni because of Adam ongazange amlalela uNkulunkulu. Iclear leyo nto bazalwane? Angiphinde. Therefore, as though one man's offense, judgment came to all men, resulting from condemnation. Even so, through one man's righteous act. So there is one man obey righteous, which is Christ, who came here on earth. He was righteous. He was without sin. Hallelujah. Bible, righteous act. The free gift came to all men. The free gift. Isipho samahala safika kubo bonke. Nikhona bazalwane? Isipho samahala. Siphi sona? The eternal life. Lithi iBhayibheli, the wages of sin is death. Okay? Inkokhelo yesono sukufa. Bese lithi but the gift of God is eternal life. So the gift of eternal life came through Christ to all those who accepted him. Ngoba uma ngesikhathi righteous actor in obedience to God. Nikhona bazalwane? Kwase kuthiwa ke bonke abangaphansi kwalompheme wegama lakhe. Ngoba lithi iBhayibheli alikho igama elibekiwe ebantwini abangasindiswa ngalo ngaphandle kaKristu. Awubangiswa inkosi yamabantu endaweni yakhe bangiswa abantu. Kwathiwa ke bonke abangaphansi kwalompheme njengakuNoah kwathiwa bonke Noah bendlu yakho, bonke ngaphansi kweauthority yakho, bonke abangaphansi kwakho Noah bazongena emkhumbini basinde, hayi ngoba be-righteous kodwa ngenxa yokuba righteous kwakho basinda ngenxa yakho. Nathi sizosinda olakeni oluzayo lukaNkulunkulu, hayi ngoba si-perfect but ngenxa kaKristu. Awu niyangizwa yini na? Yingakho iBhayibheli ayikho insindiso ngomunye, futhi alikho elinye igama elibeke ebantwini abangasindiswa ngaphandle kwelikaKristu. Angani mani khona nibazalwane? Ngifuna ukuyicacisa lento ngoba baningi abantu abangasiboni isidingo sokusindiswa ngoba beyitshela ukuthi balungile. Baningi abantu abangafuna ukusindiswa ngoba beyitshela ukuthi sebebhede kakhulu. Ngizokutshela ukuthi all what you need ungene emkhumbini. Angani mani khona nibazalwane?
What you need ukungena emkhumbini. Once wangena emkhumbini ngokwezwi laNkulunkulu la in the way ubalelwa njengolungile ngoba uKristu wathatha ihlazo lakho, wathatha sonke isono sakho, wathatha bonke ububi bakho, wakondemnwa on your behalf. He took the punishment for your sins ukuze wena unikeze ukulunga hayi ngokwamandla akho kodwa ukulunga okuza ngokukholwa kuye. Abo mina khona nithi amen. Lalela ke. Through one man's righteous act, the free gift came to all men. Kulungo yedwa, kulalelo yedwa. Lithi the free gift came to all men, resulting in justification of life. Kwathiwa labantu sebe right sebelungile ngani ngoKristu. Awunikhona nibazalwane. Nikhona ngoKristu. So abantu were condemned by one man, even though they were not guilty, but they were made guilty because of Adam. But here, people have not been made guilty. They've been made righteous. They've been made justified through Jesus Christ. That is why it's amazing grace. Umuso mangalisayo. Laga tufanele upanishwa for izono zakho. Kuthiwa usazi ukuye kwahlulelweni ngenxa kaKristu. Athi amawesela abakholwa namhlanje abasenagwetshwa besethi mawudunyiswe inkosi kuze kube phakade. Why bengagwetshwa? Yingoba uKristu wagwetshwa on their behalf. Yingoba uKristu wapanishwa on their behalf. Yingoba uKristu wajeza endaweni yabo ukuze bona nikhona yini. Lalela. uKristu mevuke ekufeni. He went up to heaven. Before ayohlangana nabafundi bakhe eGalile. Disappeared. And he went to heaven. Ayo presenta his fresh blood before the mercy seat of God. And when he presented that blood, God was satisfied that the full price, the perfect sacrifice, impela yenziwe. Uthe ehle ohlangana nabafundi bakhe baseGalile. Istory sasishintshile emazulwini. Niyangizwani bazalwane? Yingakho iBhayibheli lithi uJesu ummeli. Angani manje khona nibazalwane? Uyabona umuntu onommeli oright. Sekukhuluma ngomuntu onommeli onjani? Umuntu nje onommeli oright. Ukethi embulele umuntu 6 feet underground. Kukhona abaziyo nofakazi ukuthi usibani bani wambulala. Thina emehlweni abantu masambona lo muntu ebulawa sisuke siconvinced ukuthi this person is guilty. He deserves to go ayobola ejele. Angani manje khona nibazalwane? Ngoba thina emehlweni ethu simbonile embulala, emgwaza noma emdubula. Mhlawumbe sesiba bawu3 sesibe baningi. Size siye siyofakaza ngesikhulu isibindi. Awungangizwa nibazalwane? Kodwa mawufika uthola ukuthi uthole ummelo right. Angani manje khona yini? Mawuthola uthole ummeli alright, lo muntu ufanele abe guilty, lo muntu ufanele ajeze ngenxa yakwenzile, kodwa ngenxa yommeli wakhe ozothemela ibeka udaba lwakhe. Niyangizwa nibazalwane? Uthola ukuthi umuntu ukuthi wa not guilty, kodwa already umuntu uphansi 6 feet underground. Everybody uyazi nofakazi bayazi usibani bani wabula obani. Kodwa ijudge lithi angiliboni icala. Why ijudge lingaliboni icala? Ngenxa yommeli obeka ama facts akhe. Ngizothi nendaba yakho ke injalo. uJesu uyenze njalo. Njoba ewummeli wakhe lapho khona fanele kuthiwa you are guilty. uJesu uyayibeka indaba athi baba ngenxa yepunishment eyangenza. Ngenxa yegazi lami elachitheka. Athi baba khumbula konke phela okwalokho abalelwa kimi. Awunangizwa nibazalwane? Kuthiwa not guilty. Lo not guilty hayi ngoba ngempela ungekho guilty ingenxa yommeli. So ummeli wakho he paid the price
so that wena kuzothiwa ngolungile. Bayangizwa nabantu. Bayangizwa nabantu. So lithi iBhayibheli ke verse number 19, asiqhubeka no verse number 19. For as by one man's disobedience, Adam loyo, by one man's disobedience, many were made sinners. Adam ngongalaleli kwakhe sonke senziwa saba izoni. Singakaze sone. Sonke kwathiwa si guilty. That is why wonke umuntu osazelwe kanye usazelwe ngembewu kaAdam. The reason why kuthiwa zalwa kabusha ukuze uzalwe ngembewu yokulunga, imbewu kaKristu. Nikhona nibazalwane? Yingakho lethi iBhayibheli nokulunga kwemvelo kufana nezidodo enjani ezibolile ngoba kusakhona imbewu kaAdam, usaconnected noAdam, zalwa kabusha, uzalwe ngezwi ukuze uzalwe ngokukholwa. Nikhona nibazalwane? Now buka lana ke manje. Mawungakangizwa ubungafuni ungizwa. Ngoba sengiyavala manje. Buka la. For as by one man's disobedience many were made sinners, so also by one man's obedience many will be made righteous. Ngoyedwa lalele lithi iBhayibheli abaningi benziwe baba abanjani abalungile. Why? Hayi ngoba belungile kodwa ngenxa yalo yedwa. uNkulunkulu is trying to balance things through salvation. Ngoba bonke wabakondema ngoyedwa. Manje this time around I said no, I need to replace and reverse. Lento eyenzeka. So I will need one man who's righteous. I will need one who's obedience. So through obedience yakhe basindiswa abaningi bonke baphiwe ukulunga kuthiwa balungile ngenxa yomsebenzi uKristu awenza. That is why we are posting about him. That is why we love him. That is why I said it's amazing grace. Ngoba umuso mangalisayo. Nikhona nibazalwane? Ngoba sasifanele ukufa. Sasifanele ukulahlwa. Kodwa ngenxa ukuthi sesingene kuye. Awunangizwa nibazalwane? Sesingene kuye sangena entsindisweni, sasithola sesikulomkhumbi wensindiso. Nikhona nibazalwane? Hayi ngenxa yemsebenzi esiyenzile kodwa sithole umusa, sifumane umusa. Lo musa yiwo esindiswa ngawo. Lo musa yiwo osinikeza ilungelo lokuthi kuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Noma wena uthi mazela umuntu uthi ngiyamazi lo wenza ukuthi athi uNkulunkulu angisakwazi lokho ngoba uNkulunkulu mazi ukuthi ulungile ngenxa yaKristu. Awunikhona nibazalwane? Kwazono zakhe zithathiwe zafakwa olwandle lokulibala, uyena nje osakhumbula izono zakhe. uNkulunkulu uyaxakeka ukuthi hayibo lo muntu othi wayentshontshapi lo wakhipha isisu wayesikhipha isisu. Why? Ngoba uNkulunkulu uthatha amacala akho wawafaka olwandle lokukhohlwa. Uma ukubuka njengesidalwe esisha, ubuka njengomuntu ongakazi uze wone. That is why we are here. But bonke abawudembeselayo lo Musa, bonke abawubalekelayo lo Musa, abazusindo ulakeni oluzayo. Nikhona nibazalwane? Ngoba njengakuzamcolo, lithi iBhayibheli nakuzamcolo noma ngesikhathi sazamcolo, abantu batshela ukuthi ngenani emkhumbini, abantu abangenanga emkhumbini. Alibonke igama lika Jesu. Kwazi kwafika uzamcolo babhubha abantu. Namhlanje njoba sikhuluma insindiso, le nsindiso esishumayelayo ifana nomkhumbi kaNoah esithi ngena kuwo. Uma ungangeni kusanolaka likaNkulunkulu oluzokwehlela kubo bonke ababalekela lo muso ngaka. So you better make a decision to accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Asivala amehlo. Asivala amehlo. Asivala amehlo. Sesiyathandaza. Namhlanje mawukhona sisukume sonke sime ngenyawo. Sume sonke sime ngenyawo. Namhlanje mawukhona umuthi baba Zulu. Thandaza kunye nami. Ngiyawudinga lo musa kaNkulunkulu. I need this grace of God in my life. Uyawudinga lo musa kaNkulunkulu. Kusuku lokuqala lemvuselelo ndaweni yakakheyi. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu usithumile kubantu la. Mawukhona namhlanje respond kulo musa.
Lile Bible umuntu uvuma ngomlomo akholwe ngenhliziyo kuba ukusindiswa. That's all what God is asking you to do. He's asking you to respond to this grace. He's asking you to respond kulo musa ongaka. Kwesisikhathi kuyenzeka siloke sipostpone insindiso yethu. God, at the right time to be saved, it is that moment when you hear the word lishunyayelo. Uti Baba, I come to you as I am. There are no preparations. Oti ukwenza ukuze usindiswe. Ngokuthi nje uvume ngomlomo, kholo ngenhliziyo uthi Nkosi, I come to you as I am. uNkulunkulu abe nomusa phezulu kwempilo yakho. Mawukhona ukuthi Baba Zulu uthandaza kunye nami, cela uphakamise isandla sakho. I want to pray with you namhlanje. I want to pray with you. uNkulunkulu akubusise. Ukhona omunye? Ukhona omunye? I want to pray with you. Ukhona omunye namhlanje? Othi Baba Zulu uthandaza kunye nami ungasabi. uNkulunkulu akubusise mawami. Ukhona omunye? We want to pray with you. We want to pray with you. Ukhona omunye? Ukhona omunye? Ukhona omunye? Ukhona omunye? Sifuna ukuthandaza nawe. Ngiyakubona wami. Ngiyakubona mawami. Ukhona omunye? Sifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Hallelujah. Ngicela nibalekelele bezela ngaphambili ngizokhuleka kunye nabo. Egameni lika Jesu nishaya izandla abazalwane as they come. Come my sister. Ushers, please. Yenzani umsebenzi ophelele ushers. Yenzani umsebenzi ophelele nibaphelezele abantu. uNkulunkulu akubusise dadewethu. uNkulunkulu akubusise baba. uNkulunkulu akubusise mawami. uNkulunkulu akubusise dadewethu. Musa kaNkulunkulu lo. Musa kaNkulunkulu lo. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. Makhona umunye ungasabi. Uze ngaphambili. Makhona umunye ungasabi. Uze ngaphambili. Umkhumbi siyangena kuwo. Sisindiswa ngoKristu. Sivuma ngomlomo kube ukusindiswa. Alibonge igama lika Jesu. Ngicela nisho lo mthandazo emva kwami. Niphakamise nje izandla zenu. Niphakamise izandla zenu. Nisho lo mthandazo emva kwami. Abazalwane banilekelele. Nithi Baba wethu osezulwini. Siyabonga namhlanje ukuba sendlini yakho. Sizwe izwi lakho. Phambi kwalabantu naphambi kwezulu. Siyamamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yethu. Siyavuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile ukuze sibe nokuphila okuphakade. Kusukela namhlanje sithi siyisidalwa ezintsha. Kodwa ukudala kuyadlula. Bheka kuvela okusha. Kusukela namhlanje siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokusulwa kwamacala ethu egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ashayela uNkulunkulu izandla. Ashayela uNkulunkulu izandla. Lithi iBhayibheli ngoyedwa ophendukayo izulu liyahlokoma. Ngifuna ukuniashora namhlanje ukuthi uNkulunkulu zonke izono zenu uzithethelele. Namhlanje nizidalwa ezintsha. Namhlanje anizazona izoni kodwa nenziwe naba abalungile ngomsa kaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise. Ngicela niye kulo asisiloya. Lo phakamisizana nilandele yena uzothi ukukhuluma nani kafishane nje. Anishaya izandla besenze njalo. Anishaya izandla besenze njalo. Tshela umakhelwane thi makhelwane. Don't be left out. Makhelwane. Don't be left out. Ingapheli lemvuselelo. Ungasenzanga isinqumo sokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Amen. I want us to join hands and pray for the Spirit of God to move mightily in this community, that more and more souls will be saved, that more and more people will come into this revival to hear the word of the Lord. Let us pray. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. So karaba shantarabasaya. Riba karaba santarababandara babasika.
Marekerebe sontorobosi karabaya. Libro zekendara makushe kerabaya. Riba baba gozeketemeha. Rabababa rukorobo santa. Mekerebe sontorobosi karabayande. Marababa sikarababa banda. Rababande rebo sakrata rabashia. Lebro kosoko toboya. Ribakata mayanda rabaseke. Libaraba sondorobosi katabaya. Rakata mayanda rabasike. Robobobobo sikatabaya. Rikata mayata rabaseke terebeya. Heavenly Father, we pray for this community in the mighty precious name of Jesus. We pray for this community, Almighty God, in the mighty precious name of Jesus. We pray they will not miss their hour of visitation in the mighty name of Jesus. Baba siyababiza kumakona onke Baba ale section siyababiza in the mighty precious name of Jesus Christ, the Son of the living God. My God, my Father, let this community experience the power of God, the glory of God. Let this community be shaken by the power of God. In the mighty precious name of Jesus, move, oh God, by the power of your Holy Spirit. In the name of Jesus, let it rain, oh God Almighty. Let it rain in this community. Let it rain in this community. All the forces of darkness in the name of Jesus, as servants I will endow. We bind the strong man in Jesus' name. We pray and intercede for more souls to be saved, for more people to be delivered from every bondage of the enemy. In the mighty name of Jesus, we clear the atmosphere for the glory of God to be revealed. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we declare in this community the word of God is prevailing. We are praying for the outpouring of the Spirit of God in Guamasho, in the mighty name of Jesus. Lord God Almighty, thank you, Lord. Thank you, Lord, for the move of God, for the revival. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we see souls coming. In the name of Jesus, they are coming in the name of Jesus. They are coming in the name of Jesus. From the south, from the east, from the west, in Jesus' name. In the name of Jesus. Abapunyugo kiben lomubi. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. We give you praise. Let your glory manifest. Let your power manifest. We're even praying, my God, for those who are watching us on Facebook. We are praying for them that even as they watch this program, as they listen to these messages of God, they will come into that point where they will accept Jesus Christ as their Lord and Savior. In the name of Jesus Christ, I pray for each and every one under the sound of my voice, that, oh God, they will come into that point in their lives where they will say, Jesus Christ, you are my Lord and you are my Savior. Father God, we thank you. We give you praise, we give you glory, we give you honor. Move, Almighty God, by the power of your Spirit. Let the wind of the Spirit of God blow over this community. Let the wind of the Spirit of God blow. My God, in Jesus' name we pray. Father, we thank you. That as we will continue tomorrow, the Spirit of God will move mightily. The anointing will increase daily in this place. In the name of Jesus Christ. And let the people of God shout amen. Let the people of God shout amen. Let the people of God shout hallelujah. Shout glory.